Ngicela nomuntu ongenalutho sithando sami. Sanibona bafowethu obingelelayo umphilo wakhiza odinga igama lika Sikweletu endimeni yomculo fana senze mana vele ngisebenza bafowethu ngithi anginethulele nangu umsebenzi wenu wango 2021 ngiyacela ke bafowethu ukuthi ningeseke umsebenzi wenu uyeza ngomhla ka28 May 2021 engisebenzela kakhulu ngokuyikhandla ngiyacela ukuthi niqhubeke ngeseke umsebenzi wenu lo enginenzele wona ngiyacela ukuthi niqhubeke ningixhase ngale ndlela kade ningixhasa ngayo uzobe utholakala eGoli eThekwini eMpumalanga kweNyukhasela kuphinda kuzobe utholakala ngomhla ka28 uma ufisa futhi ukuthi ufake iorder kunenamba esizoyishiya ezizomvela la ngezansi la uzokhona ukuxhumana khona nabantu abazokusiza ngawo futhi umhla ka28 uzobe usukhona kuma iTunes ngiyacela futhi nihambe niyobheka nakhona ningixhase emsebenzini wenu enginenzele wona ngiyabonga kakhulu Ngithi hamba